Hey wena dodi, usithathaphi nje isibindi sokuthatha indoda yami? Yini manje nje ukukhuluma ngayo? Aha, uyangishaya. Uyangishaya ngempela. Naledi. Awumkhombisa ubufakazi. Wena uyisiseqa mgwaqo. Uma ngichitha imizi wena ke ngabe uyini? Awubheke. Mbonise loluphawu. Uzinhle yintombi kagcina esemthethweni. Futhi yena uyingoduso yendlalifa yakasithole. Futhi mina ngingumngani wakhe omkhulu. Ngakho ke guqa phansi ngamadolo uxolise kuzinhle. Uma kungenjalo, ngakho intombi kagcina. Akabukeki ngendlela ugcina amchaza ngayo. Kubukeka sengathi kuzomela ngilale phansi ngibukele. Noma ngabe uyintombi kagcina, lokho akukunika ilungelo lokuhlasela abantu. Uyazi khona ukuthi ngiwubani? Akunendaba ukuthi wena uba. Ngoba usendaweni yami futhi yimina obeka umthetho la. Uqinisekile ukuthi ufisa ukukhuluma nami kanjani? Uyamsabisa yini phanje ngamanje? Ake ngikucaciseleke. Ugcina owami futhi wena uzongisiza ukuthi uhlukane naye. Uzofundisa mina manje. Uyazi ukuthi ngaphandle kwami ugcina ubengeke abe yilutho kuwena. Hawu Nkosi yami, usho ukuthi ugcina konke anakho kufanele abonge wena. Engabe usitshela ukuthi ubani wena ngane. Osingifonela ugcina. Uzothola ukuthi ngiwubani ngempela.